ke mphathi sikhawini J2 to J1. Ngoba ngilana phambi kwenu lona enikhuluma naye uSifiso kaNxumalo. Ngibonga kubalaleli ababuka iSABC News yasikhawini. Sokhuluma nge-negative impact of load shedding. Umlaleli nomlaleli ozodlula la ngizombuza ukuthi imphethe kanjani load shedding. Salinde abalaleli kabadlula ngabona umuntu kulomgwaqo. Okunye laleli. Yebo. Yebo. Masacela ubatshene ukuthi ikuphethe kanjani lento le load shedding la njengelunga lomphakathi wase J1 to J2. Load shedding ingiphethe kabuhlungu ngoba ekhaya isinqa nopholo nasikho. Alimadingela Xolisi ngathi umlalela kangizwe ukuthi ngiqona ukuthi lento yokuhamba kagesi ngoba ngiyabona ngathi English awuyizwa kahle uma ngithi load shedding. Lokho kuhamba kagesi ukuthi ikuphethe kanjani. Uqala introduce ukuthi uyichaze ukuthi ubani wena uphethe kanjani into lokho ngalento yagesi. Lento yagesi mfethu ngiphethe kabuhlungu. Qala ngokuyichaza mnumzane. Igama lami mfethu mina ngusiqinqa abantu ngamatshe ngokwamagwazi sibonga. Yebo, mina lento yagesi ngiphethe kabuhlungu ngoba ingane encane zahlukumezeka lento yagesi. Kodwa yabo nje sikwazi usigcoba irama. Irama ingane nginayo ngigcobela isikwa leraba bayisikoleni. Load shedding I understand it. Into kanjani? Yabo. Hayi, usale kahle bekumnandi ukuxoxa nawe. Yebo, sure. Abalali balendawo ngathi badakiwe mbukeli ngisacela ukuthi silinde sibone abanye abazoqhamuka abalaleli. Naba ngathi abanye bayeza. Kancane. Yebo, sacela ungixoxelela abalaleli nge-negative impact of load shedding. Ngizokubambela. Okay, mina ngumjito ethanda ukuyihlekela nje niyabona. Hayi, akubuzwa lokho kubuzwa ngimayelana ne-load shedding. Hayi. Okay. Okay, igama lami nguMadlinzopho Mchunu, ngihlala le esikhawini. Yabona nje njengoba sila esikhawini sobumbana ngobhubhane lokuthi load shedding yahlupha kakhulu. Siyabonga ngikhulumile kulomzamo. Ngiyabonga. Uhambe kahle. Ungede napho eSABC News. Iyakhona vele iSABC News uhambe kahle mnumzane. Ayikhuleke ungasabi. Awusuvelile. Hayi abaleli bala mina ngazi ukuthi amagama anje bathatha. Sacela siqhubeke mhlawumbe bakhona abanye abasizodlula. Kancane mnumzane ngiyakubona ushahile kancane mnumzane ngicela ungibuyele mnumzane. Ngicela ungikhulumela negative impact. Ngiyakubona ngophethe itsha ngathi ubusinkomo ke wena sovela ungangizwa. Ngicela ungikhulumela ngokuhamba kwagesi ukuthi kuphethe kanjani. Angilalanga endlini ngala toilet Shakira Load shedding ukuhamba kwagesi Sendabe How uzofela yabo camera igama lami babukeli ngusiyehlula Majoli vimbi inkomo lapha ekhaya ophaqa nezinja hawu ngabe izimvule lenkulu igugudle ziyaza mfo hayi ngikhuluma ngogesi mina Kuthiwa kunemvula enkulu ezayo faka izinja endlini nambukela obukayo ngicela ukuthi inkomo sikhama uyibone ungimemeze bhuti ngeke hamba kwagesi akungiphathi kahle ngoba ekhaya amasimu akusakhuli kahle Oh my god une stress stress uqhuba mnumzane sakhona nje ukuphana kahle izinja zami ngoba silise ngisho isikoko ngeke load shedding yenza indlala kakhulu mbukeli usungahamba kahle mnumzane Ingakhohlwa njalo ukungimemeza mangibona inkomo sikhaya wena faka izinja lapha faka izinja tshela hayi mbukeli ngcono se-J1 ngoba J2 ngathi ngiyabona ukuthi hayi ukukho kahle nisescrape ke indaba eSABC News